Ngibikelele babukele emakhaya ngibiyele lapha sohlelo lethu umgozela babukele emakhaya ngibikelele yona ke ingwe ehle ezinye ingwe babukele emakhaya ke sisasekhona ke namanje la eLovu okay ninjani ma siyaphila njani nice khona okay ma bengisacela ke ukeke usichazele ukuthi ke njengoba sila ekhaya ke nje size mayelana nalokhu udaba njengoba mina ekhaya ngingaba nenkinga lami ngashonelwa ududuka kama so ududuka kama ekhayivwe imina uma singcwabisane washona ehlala kaMashu washona ngikho nami kaMashu safonela uthe uma singcwabisane kade ngudlala ucingo langabanjwa kwaze kwashona ilanga sesamthatha samfaka komunye umasingcwabisane ngoba sasingesikwazi ukuhlala nomzimba endlini usuku sabafonela washona lesibili ngaphosisi lesithathu sasabathola ngolesini e-office intombazane eParkgreen office eParkgreen yathi intombazane icela ama-documents isitifiketi ne-ID futhi kuphe ID nalezi ncwadi oyithola zokufakazi zeyithupha zebani lezi edinga zona eyithupha umuntu ongasekho ne-bank statement sami futhi kuphe ID yami ngakwenza lokho ngakuphotocopy ngayithumela intombazane kwaphela insuku futhi ngaze ngayifonela futhi mina ngayibuza ayibona ntombazane kwenzakaleni antombazane hawu ngiyaxolisa into engabonakalanga kahle isitifiketi sosalo oshonile ngicela usende kabusha usi-email kabusha ngasi-emailela kabusha emva kwalokho kwaphela insuku futhi ngaphinde kuyimina engiyihluphayo yathi intombazane hayi ma ngikusendile konke kumnikazi womasingcwabisane sengimnikile yonke ama-documents ase-right ma angilinde ukuthi ngizothola imali ngalinda emva kwalokho ngayifona intombazane sasaxabana-ke manje nayo intombazane ma ngicela nje ukukhuluma iqiniso mina ngiyasebenza umuntu umnikazi wamakhaza akahlala uhlala ePretoria ngicela ukukunika inamba yentombazane yakhe emsebenzela i-PA yakhe ngayifonele i-PA yakhe sanga-understandana kwaze kwathi ngoba esebona ukuthi sengiyanyuka asithi iyaxolisa izomtshela umnikazi wamakhaza ayimboni njalo ngalinda saphela isikhathi siyahamba isikhathi ngayiphinda futhi ngayifonela i-PA yathi i-PA imtshelile umnikazi wamakhaza so yona ayikho into engasiyenze umnikazi wamakhaza ofanele akhokhe hayi yona yazi lutho uyena kumele akhiphe i-decision yokuthi kwenzakalani ngabuza kanjani kwaphela yena yonke into ayifunile sengikhiphile eyifunakala uma umuntu eshonile yathi intombazane ayaziyo lutho yona wena ubusunesikhathi esingakanani udlala lo msingcwabisane bese sisiphi isikhathi ngiwudlala mhlambe estimation 4 years 5 years 3 years ngawuqala busuphele 3 years wawujoyina kanjani wawujoyina kubona abantu noma wawujoyina over the phone ngawujoyina efonini bangisendela ama-documents nanka akhona nanka nginawo awakhona mengikhokha esiphingo wake waya ebranch yakhona bengakaze ngiye ngoba ngikude eParkgreen ukude ngoba kahle wema i-most yezinto ezicishe zibe kanje kuke kungabi ngathini ngeke ngiyibeke ngalendlela yokuthi khona abanye abantu abazofile ngazi ukuthi sesithela inhlabathi ephalisini labo kodwa nje on most cases ezinye zezinto akumele uzenze over the phone ngoba egcineni zamba zibe nomthelelo ocishe ube kanje okay wase wakhuluma nabo ngakhuluma nabo yathi intombazane yona ayikho into engasingisize ngayo uyaba sengithola i-SMS ethi ama-client akathenjwayo ayacelwa e-office eParkgreen bese ngiyafuna ngifonele khona eParkgreen ngibuza hawu indaba kwenzakalani bese intombazane umasingcwabisane usuvaliwe umnikazi womasingcwabisane usewile
hawuna kanjani na ngoba phela mina ngase ngiclaimile futhi ene sibe sithi isikhathi before awuvale umvuzo. Athi ayazi ukuthi nayo batshela ukuthi sesuphelile nje kubona. Kwakhona omunye umama onginika inamba anginika yona wathi angibhalele khona lapho ngichaza ukuthi nginankinga enjenganale. Ngabhalela lapho kuleyo ndawo bagcwalisa nje i-forms ingane yami i-forms lakhona ngagcwalisa yangithumelela nge-email ukuthi ayikho inkinga njengamanje isetohweni. Babuyisa impendulo bathi uThenjwayo umnikazi kaThenjwayo wawa wa-take over omunye umuntu. Lo muntu lo okhona useyahluleka manje uqhuba kahle ibhizinisi ngendlela okuyiyona yona kodwa uThenjwayo mukhona urekhodiwe waziwa usemthethweni kodwa waseyaba kuThenjwayo wase-take over omunye umuntu manje ilo muntu ohlulekayo lo wena sekujoyinekiyena noma bakufaka wena ngaphansi kwalo muntu bengazange bebatshele ukuthi kwenzakalani. And then ke bathi baze bakwazi ukuthi kube khona la ngisizakala khona ngoba singene ngaphansi kwalo muntu lo muntu akabatshelanga abantu abatshela abantu iqiniso. Emva kwalokho sengibhalele lapho emva kwalokho lapho siphuma isimemezelo sokuthi usuyavala uThenjwayo ngoba sengiye la kuleyo nkampani leyo ebachekayo. Kushuthi yona phela inkampani iyahaba iyabhekisisa yonke into and then mase ithumela abantu abazoyibheka. Watholakala ukuthi ke awusufuna incwadi zokuthi hayi usuyavala uThenjwayo asamsojoyina ngazi ke kwathi ukuthi vele sengijoyinele kwenye indawo. So kungikhalisa kakhulu shuthi uThenjwayo uclaimile ngezinto zami wayithola imali wasisa efake ephaketheni ekubeni mina ngisalele izikweletu zabantu ngingcwabe ngezikweletu. Kushuthi umasingcwabisane wona waclaim wake ngoba wafuna yonke into ama-documents onke ngawasina njengoba enjalo even statement se-bank everything ngakusenda bede bekufunile i-proof of payment yakho. Yebo ngasenda yonke. Wawukhokha malini every month? Ngakhokha u-260 every month. Kukhona nemali yenkomo. Imali yenkomo u-100 imali yenkomo. Kushuthi kahle ukhokha u-360. Yebo isihlangene. Yebo kwakumele babebhala ukuthi ukhokhelwa kanjani. Kwakubhalwa ukuthi uma ngikhokhelwa khokhela ayikho ke lapho iforms leli abanginika lona kodwa khona ama-forms lawa amanye abusanginawo mina ngamanje ayebhala ukuthi uma ushonelwa mhlawumbe nowangangcwatshelwa yibona bakunika ukheshi ongakanani mhlawumbe estimate kwaku-7,000 ukheshi nje abakunika wona bebesho njalo makuthi awusizakalanga. Yebo ukubona mhlawumbe khona amanye amadoda unawo eceleni bakunika lo cash u-7,000 nawo ngizothenga kuwona inkomo. Cha enkomo kwakuyimina ngangidlalela mina. Wakudlalela mina ngedla inkomo kuwona futhi kuwona la uThenjwayo. Futhi kahle uThenjwayo sekukudle kabili wena. Yebo udle imali yenkomo wadla nemali ukuthi ngiye emasingcwabisamisha. Ukugcina kwakho ukukhuluma nabo nagcinaphi? Sathi lapho into isingitshela sengiyifonela i-PA yathi umasingcwabisane usuvaliwe eThekwini usuzoqhubeka ePretoria kuphela la eThekwini usuvaliwe. Mhlawumbe singakwazi ukuthi sibathinte sibuze ukuthi kwenzakalani kahle ngemali yakho phela usubakhokhele yona ngoba makuwukuthi abazange bakwazi ukukusiza bakubuyisela imali yakho obukade uyikhipha zonke phela lezi nyanga. Singakwazi. Uyayazi estimation yemali wabanika yona muyibala? Ngiyibala iqala. Ayikho inkinga esikhathi nje sikhona ngingahlala phansi calculate. Idate waqala ngayo
waqala ngo-2003. Yeah. Ayibo. Waqala nini ukukhapha? Angithi phela makhona usuku oqala ngalo i-date. Mase kuthiwa ke from lolu suku mhlambe kumele ukhokhe inyanga ezo6. And then mase yaqala ke usuba noma sekungenzeka ini bazokwazi baqala ngo-2003 ukukhokha ngaze ngaba imember ngo-2024 ngo-March 20. Yeah. 2003, 4, 5, 6, 4, 5, 6. Yeah. 3 years, Lord. Ugcine nini ukukhokha kulo nyanga? Ngaphuma phela emva kokuba sengishoneliwe ngayeka ukukhokha ngoba ngase nkosi ayikho sengizoze ngikhokhela because sebeshilo ukuthi sebewuvalile. Ngeke basakwazi ukukusiza. Okay. Sicela sike sibazame efonini ma. Ngibona kanjalo. Ngicela ukuthathe izinamba zabo ukuthi sizobazama efonini. Sizwe ukuthi kahle udaba lakho kwenzakalani ngalo. Ngoba kumele ukuthi kube khona into abayenza ngodaba lakho. Ngeke phela bakushiye nje kanjalo. Noma ngasiphe IPI le yakhona. PA noma PA. Oh, PA. Abantu nje kumele bayiyeke lento yokudlala ngabantu. Yabo nje abantu bakhathele manje abantu ababele bedlala ngabo. Ngathi sixakeke kanje khona abantu ababhizi badlala ngabanye abantu. Yini ngoba bona beseke kakhulu. Nasi inamba yami ikaziwa uMakhaza nathi. Okay, sicela sizame. Ithini? 084. Yeah, then must be bamba kanjalo ukuthi seni. Manje nama umfonela uthini? Alibambe nje ucingo uhloboka. Akalibambi ufona kanjalo nje kuze uzukhathala. Akabambi. Okay, le intombazane lemsebenzelayo.
noma elingenayo ucingo lakhona. Iy'namba zakhona zasala ngefoni yafayo yazi. Okay, la emafomzini ayikho inamba ekhona noma yase-office. Usuka ziphi awula zinamba zasenjwayela zani? Ayikho la. Sangibe yabhala le ngathi nje. Ngicela ku-Facebook abantu ngasebheke. Okay. Ayisatholakala inamba. Kwathi ziba khona. Yabo sekhona i-email months lesi email ngayo. Email into bangeke bayiphendule. Sekuselezwe sebefake ama-email kuphela ayisekho. Okushuthi kahle i-scam lento. Isi-scam phela manje message. Uma ungakwazi ukufonela e-office. Bazosikhosana nami ngiyazama ukwakhona ngoba ngingaqala la ngisikhosana. Laba engabafonelayo ngiyafona ukuthi cela ukuthi hayi leyo sathi-ke kufanele le mobile. Okay, ayiseke. Nayo le number ingena. 031 Angena. Hayi angena. sebeyishintshile sebevale yonke into. Hayi angena nawo 031. Akubona le end. Ungayibiki. Ayisebenzi zonke lezi namba. Kushuthi kahle kahle manje lento ayisa-exist.
phela ngisengisho ukuthi lento bayivale emva kokuba mina sengikemile sengireport sebefonelwe ilaba ya bebasesh ukuze nanti client it's emva kwalokho base bayavala nje bavala yonke into. Okay, nathi sisazoke sizameke ukuba trace khona lapha ePitoli. Sibone ukuthi mhlawumbe ngeke sibathole ukuze sizothola kubona kahle kahle incazelo yalento yakho ngoba phela wena njenge client kumele makuwukuthi abakwazanga ukukusiza buyisana imali back ke yakho. Yeah. Ngoba yalezi inyanga ebengiyikhokha. Yebo. Ngoba ngizocela ungishiye i-email yakho uzothi ngale misibuyile etohweni i-email le incwadi le ababe bangithumelela yona le ePitoli. Yeah. Ba i-email le yona bakhona le number yonke into ngokuyonayo. Oh, ayikho inkinga uma ngizokushiyela nje inamba ukuze mase ibuyile mase uyasithola khona lapha. Ingane nayo yona ekade bathumelela ke yona. Hayi kanti ibhlungu lento ngoba manje wena wawusemakhandeleni and manje futhi njengoba ubakhokhela nje ubakhokhela njengabantu abathembile ukuthi mase kufika izinsuku ezimba njengoba seyifikile ozokhalela kubona mase kwabona futhi sebekushaya ngepop. Hayi kahle kunembeza ukho nje kulelizwe. Awukho nhlobo. Ngoba nakhula ingane kade isambhalela ephepheni isabhala ngafu isizobhala kwi-forms le kade ibhalulelwe yiyona ibhalela bona laba uchaza kwenzakaleni kuze kwathiwa ngichaze yachaza yabhala ukuthi Mr. Sikhosana umnikazi wayo yonke lento wamachaza uMr. Sikhosana. Yeah. Hayi bakhohlakela abantu special nje igenge le yangapha ngisho ngegama kodwa niyazazi bazazi bona uThuba kodwa nje ngicela ugcine ngci ukuqala ukhokhele into oyibona efonini engewona sefonini lalikhona i-office eSiphingi la khona lakuvalwa eSiphingi office layiswa eParkrini. So eParkrini kukude kunathi kakhulu so bese sikhokha ey'tolo. Futhi bakuthumelela imessage yokuthi ukhokhile ngampela bakunika ama message hayi ukhokhile siyabonga ukuprove ukhokhile siyabonga. Hayi siyakuzwa. Kodwa umntwana lo ongekho unakho konke lokho yonke into yena ngoba wathi ukuze ifoni yakho inenkinga akusave mina lezi zinto zihlale zikho ngicela laptop yakho ukhona yonke into. Uyena ogcinile. Hayi ke nathi sisazoke sizama ukwenza uphando sibone nathi sigcina kodwa khona kumele sifikile khona ePitoli. Sike sibafonele nawo nabo bekhona ukuze sibafonele sibeze ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngoba kahle bengifisa ukuthi engazuthi singabafonela manje kodwa ke ukuthi inamba lezi ekhona ayisebenzi. Elamnikazi walo liyaringa nje alibanjwa alibambi nje xobo liyaringa nje kuphela. Kuthi wayazi into ayi. Ngoba la WhatsApp uyabona ukuthi ufundile ufika afunde message angaphendula ayithulele. Ukubalala kanjani ebusuku ngiyafisa ukwazi. Ngoba okungiphatha kabi okuyena waclaima wayithola into zami emva lokho waseyawuvala kumngcele eseyidlile imali ngokuclaima kwakho. Phela vela ngithi ikabili lento. Ngoba ebonile ukuthi usethintwe abangaphezulu sebeyamquestion useyabaleka. Sise ikhezi eliyayivala yonke kumasingcwabisane uzoqhubeka ePitoli ngoba yashintsha iPA yathi usezoqhubeka ePitoli phela ngala kuthina ngiyasasithinta thina. Yini phela kushuthi mayisho njalo phela kanibuyisela imali zenu. Hayi ayizange sizeyibuye. Ay alright ma sisazoke sizama ukuthi nathi sike siyeni khona le eGoli sike siyoza ukuthi kahle kwenzakalani ngoba sesinama case amaningi akhona ngale eGoli ekusamele sike siyovakashela khona ke sizwe ukuthi kwenzakalani ngempela. Sakhile nje nisadlala abantu bayadlala ngathi mase kuyathulakala nje kanjalo. Mase kuyathulakala phela into eyenzekile.
wena ubhashe ey'kweletini ube nje ya. Mase beqeda lapho mase beyaqhamuka la ko-social media kube ngazuthi abantu abangcono kanti abazi badla imali ey'nyembezi. Yebo. Ayo right ma. Yabonga. Hayi sibongile.